wakwalungisa mamela ngabe amathethi nawo cha yimi uvele mamela ngomamela uyabona ke nje isigcino njengoba ngayo le ubuthetha mamela ngithi ngithethe ubuthetha kuyangithusa kwayikhona ukuthi uyakwazi ukukhuluma ngithethe ubuthetha cha yazi undwebe ngempela uhlala uthule la ungakhulumi ngize ngakuletha la kule show le ngoba nakho awukhulumi usuyakwazi manje ukukhuluma wena usungibeza nangenzulu usuyakwazi ukukhuluma uhlala phansi noma ufuna uhlala phansi wena uma ungafuni uhlala phansi mina ngenza njani Sabuya futhi nenye episode yohlelo lakho lithandayo silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show. As per usual gama lami ngingudlala Matifana and I am the next biggest thing la eMzansi. Uma kuukuthi uyaqala ukubukela le show njengamanje ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, uphinde futhi ushare ichannel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show. Yazi ukuthi njengamanje sisendleleni sibheke 200-300k subscribers and sithembe wena ukuthi uzosilekelela sifike kulawo ma numbers. As I sit down, let me remind you that this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code UMJOLO. That is UMJOLO. UMJOLO, yona ki promo code yethu okwazi ukuthi uyisebenzise. Mhlambe nawe nenkinga ezinto umjolo kulula kakhulu ongakwenza. If you wanna come here, it's to email us to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Othi ngikhiphe lana ke mase sihlale endabeni yethu namhlanje because ngiyezwe ukuthi angihleli kahle. Yeah. Angikhiphe isibhamu. Khulekani. Angikhiphe isibhamu. Celeni kwami khona usisesinaye njengamanje sohlala naye phansi sikhulume naye just to find out ukuthi kwenzakalani emjolweni akona and please bear with us. Mosibona siloke samba kanje sihlekihla selangela eThekwini and kuyashisa. Dadewethu sawubona. Yebo so. Kunjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Siyajabula usibe nawe namhlanje ohlelweni sizokhuluma nawe. Mhlambe nje before nje singene endabeni yakho sikhumbuze ukuthi sinoba namhlanje ukhuluma noAnele wakamhlongo Manjomani yeah siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe ohlelweni sizokhuluma indaba ezithinta wena mhlambe yini ekuletha la namhlanje yini inkinga onayo umjolo nobona ukuthi mhlambe ayisalawuleki idinga usizo here and there nginenkinga nobhuti lo engibamisene naye engisebudlelaleni naye mangabe kukhona okumdlayo ngaphakathi ngizama ukukhuluma naye uke engakhulumi kodwa mangabe sekamereni sinele nje singayiqala inkonzo ayi bese iphuma zonke okwenza ukuthi ngigcina ngingasakwazi nami ukuyi-enjoy inkonzo ngixolisa nje ukuphazamisa like I'm willing to learn, I'm willing to understand ukuthi uma uthi ukhuluma ngesikhathi socansi mhlambe mekumele nenze ucansi la khipha khona indaba noma kuze kube ukuthi nje niyayiqala intimacy kuyimana ke ebhodla kungaphakathi kuyena ubhodla mangabe ukuthi sesiqalile make wangena inkinga ishuthi kahle inkinga inongena once wagcobhoza nje waqala hayi la ebhutshuka khona futhi ungikhulumela nezinto engingayi understand mangabe ukuthi yena sesiqedile sengiyambuza ukuthi hayibo bewukade usho ukuthini ngento ethizo buyisho ngoba ukha phezulu ngiyabona khona ukuthi ukhona ongaphansi kodwa akafuni ukukhuluma nami mangabe sengizama ukuthi ngimhlalise phansi mase siqedile ngithi hawo awungitshele phela sanda sami ukuthi ubukhuluma ngani yini lekudlala akabe safuna ukukhuluma ngokujwayelekile sina abantu besilisa mengabe nje silele nomuntu ukulala naye kwethu unoma ukum-enjoya mhlawumbe ukuthi sithi sibhizi sibe simkhohlisa ngamagama yabo ayike yena I love you uyabona ke leso sikhathi leso futhi ngabusho njalo yena nje lapho ke ngaleso sikhathi ila asuke nje ekhuluma khona izinto engangihlali kahle futhi engayi understand ukuthi ithini eyigcina sezingikhipha ngisho kule mood le engisuke ngikuyona mhlawumbe izinto ezikanjani like I'm trying to capture the moment ukuthi utheshaya ubafathini okay asithathe ungazi ukuthi ngokwakhe ungazi ukuthi yena angithandani naye kuphela ungazi ukuthi yena ngiyamchithela nje ungikhulumela izinto engingayi understand ngoba phela mina ngithandana naye kuphela
So the Ang-understand. time ekuwena ila bodla khona. Yilapho Nami odla uyabona ukuthi khona ngiyakuthanda. ngaleso sikhathi. Oh, okay. So mewuthi uzama ukuhlala naye phansi ke manje ukhuluma. Kuyahle umuntu okuhlalekayo naye phansi noma akakulaleli at all. Umuntu othanda ukugcina izinto ngaphakathi kuthukele ekhuluma umuntu ongakhulumi nje oyisithuli okuyinto engangimthandela yona-ke vele kwayesekuqaleni sangihlangana ukuthi uphansi umuntu ophansi oshaya namahamba kodwa manje sekuyangilimaza. Kungcono uma ngabe ethula nje kuwukuthi uhappy. Mangabe ezothula mangabe ukuthi sesisenza inkonzo yasekamereni bese kuba yima ekhuluma ngaso sonke isikhathi lokho kuyangilimaza. And uyingozi umuntu othulayo because you end up ungazi ukuthi yini wrong yini right. Ungazi nanokuthi mhlambe yini kumele uyenze right. Kodwa ke unjani ke embedeni? U-right mhlambe uyakujabulisa noma ukhuluma nje ayikho nento ethena yenzayo. Angike ngingaphawuli ngalapho ngoba ngisafuna ukulungisa. I know. Kulungile. Shuthi uyamthanda lo muntu usayimisele ngayo. Hayi khona lokho kungenza ukuthi ngize la ngoba ngisafisa ukuthi yena siqhubeke eyena. Ayi. Njengoba uzwa ke mbukelo uAnele usefikile la walinaba walibeka udaba lakhe ukuthi unombhemi athandana naye and le nkabi le kuthiwa iqoqo style. Yazithulela nje noma ingaphatheka kabi kanjani. Kodwa ilinde ethu bayalifaka phakathi. Isiphuma zonke. Wena njengoba usho mengabwenza kanje ayisho yonke leyo nto nikhiphe indaba. Khiphe indaba ikhulume. But asilinde inkabi yami ifike la sikhulume nayo sizwe ukuthi mayifika izothi yenziswa yini lento. Yini ixoxiswa inkomo. Mayibona inkomo iyacula. But impendulo zonke sizothola kuyena. Bafethu. I know. Hlala la ukhona. Le episode yanamhlanje ngathi izoshuba kakhulu. And udadewethu uthi akafuna ukukhipha ama-files amaningi cause ula uzolungisa. Nama ngifune ukufaka usawuto omningi esikoleni. Kodwa songazuculiswe inkomo. Lungile asilande inkabi yami siyibekela. Inkabi yami. Okahle mfowethu. Kuhle kunjani? Hayi siyaphila. Siyajabula mfethu ukuthi sibe nawe la. Ngizwile kuthiwa uMasibulele angani. Sengitshelile phela umuntu wakho ukuthi ubani wakabani. Njoba nginawe la mfethu ingoba khona indaba esifuna ukuyilungisa. But uthi ngiconfirm eqala ukuthi umuntu wakho ngempela lo noma mhlambe mina osekhambela phezulu kakhulu. Cha Umuntu wakho. Mfethu I know ungathuki mhlambe ubona abantu ongabazi ubona amakhamera ugcine sowuthuka. Umuntu wakho la uthi akasibhalele ze silungisa umjolo ngoba enethemba lokuthi mhlambe khona into ezolunga phakathi kwenu nobabili because she believes ukuthi ayikho into eyake yalunga lona aqala ubudlelwane benu. Mhlambe nje angiqale nawe ngikuhambisela ukuthi yonke lento isuka udadewethu ukhala ngokuthi lokho anenathandana akakhumbuli nihlala phansi nikhuluma inkinga eninazo but each and every time ezozwa ukuthi khona inkinga phakathi kwenu uzoyizwa mhlawulala naye cause ila uxoxa khona indaba uthi ubhizi ufenda ube ukhuluma yabo so ukulethelelana namhlanje ukuthi sizodiscussa lo nto le into yaziyo yonke le Anele ngizothuka kawuzombeka kwenzekalana andazi nakwenzekalana sozombeka kule ndawo nibeke kuyona. Ngibhalele ishow lana ngizocela usizo ukuthi bekwazi ukungena odabeni lolo esinalo njengoba ngihlale ngizama ukukhuluma nawe ungakhulumi lutho kodwa mangabe sesisekamereni njalo uba nezinkulumo. Ngake njengoba sihlala sobabini nje yintoni isidingo uba uzondibeka kule ndawo uzondibeka kuyo sekugcwele amakhamera kanje ngoku uyabona ngokuthi uzokwehlisa isithunzi sami lento uyenzayo. Njengoba ngisho isizathu esingenze ukuthi ngibhalele kwishow ingoba mangizama ukukhuluma nawe awufuni ungizwa awufuni ukuhlala nami phansi ukhuluma yonke into igcina ngaphakathi kwena. Andisa uthandana nami yini ozofaka umuntu wesithathu kule nto sithi sobabini befana basehlalela phansi siyikhuluma andithi siyathandana thina soyi2 ingoba mangizama ukukhuluma nawe awufuni ukukhuluma kodwa mangabe sesisekamereni instead of ukuthi ufocus kulento esiyenzayo ekamereni ubuyisa zonke inkingo sokunazo uzoyifaka la ekamereni. Into yethu yesinze ekamereni uzoyithetha
komunye umuntu ongazi bakuthi kwenzakalani between kum nawe soyi-2. Inhloso enkulu labafo bekukuzolungisa. Yima bafa Cha, ngithi lapha yima bafa nangu umntu wami. Nangu umntu wami. Ukuba kuthiwa ubukhuluma le ndlela osukhuluma ngayo manje ngaba sikho la. Ima-ke sisi, yini. Why uzofaka umuntu wesithathu? Ingoba ufuna ukukhuluma masisobabili. Kanye lo muntu lona lona ukwenziwa ukuzothetha nami apha. Cha, Uzobiza. Ukhuluma ngani manje? ngiyaqala ukumbona mina mfethu. Ngiyaqala ukumbona. Why usomkhulumela kangaka ngiyaqala ukubona? Angithi ungibizile mina uthi ngizokhuluma indaba zenu. And kuyimanje wena uyafika ufuna ukusilwisa awukakhuluma ukuthini inkinga. Uyangithusa. Noma mhlambe ufuna kuhlabisa mase uyakhuluma. Mamela bafa, mamela uchazele kahle, mamela. Andithi yena uthandana nami. Wena awufuneki ngandawo yena befana bawuthini uhleli nami phansi njenga boyfriend yakhe. Izathu esingenza ukuthi ngize la ingoba wena ufuna ukuhlala nami phansi mangabe ngifuna ukuhlala nawe phansi. Yena benobiza ntoni? Wena ukuvuya noma abiza uma wakhe noma umnye lantuka yami Noma ngabe ubani engimbizayo kuyafana awukwazi uyindoda angazi noma ungumuntu wakhe mhlambi angiyazi. Awumthembeni umuntu wakho usuyitshela ukuthi angatshola nami. Wayezobiza wena. Ngoba ukabone ngisenza abanye abantu. Iyo lento ngiyenza ngakhuluma. Ukade nisole ndiyabona seyinguwe lona. Hayi usole into wrong. Iyona into ekwenza ungakhulumi uthini kahle. Yayibona lo le. Wewe kanti kahle lundlelayo. Ngikudlela yini mina mfethu ngiyaqala ukumbona nje. Abokungamuhle ebengekhe abize wena. Ebelithini into yethu besinoyilungisa soyi-2. Cha udelusional wena. Udelusional kahle. Ofana naye umzekelo. Wakwalungisa mina. Mamela ngabe amathethi nawe. Cha yimi uvele Mamela ngomamela. Uyabona ke nje isidingo into njengangibiza ngayo le. Ubuthetha. Mamela. Ngeke ndithi ngithethe ubuthetha. Kuyangithusa kwayikhona ukuthi uyakwazi ukukhuluma. Ngeke ndithi ngithethe ubuthetha. Cha yazi untwebe ngempela, untwebe ngempela. Uhlala uthule la ungakhulumi. Ngize ngakuletha la kule show le ngoba nakho awukhulumi. Usuyakwazi manje ukukhuluma wena. Usungibiza nangenzulu usuyakwazi ukukhuluma. Uhlala phansi noma ufuna ukuhlala phansi wena mangafuni ukuhlala phansi mina ngenza njani? Manje ngithusa manje basathini ke mina ke ngoku. Uzobe usathini yini? Angithi nafu uyakhuluma manje kodwa ukukhuluma kwakho awufuni ukulungisa. Yima ngumatifani kama wena hlala phansi. Cha, wasuyasukuma manje usheshile ukuphakama hlala phansi. Hawu siyaxoxa nje la wayolwa wena. Inkinga yakhe lena. Inkinga yakhe lena. Mamela mami makhe makuthetha amadoda akhe thetha umnkabi yami mami. Ngithi mina nkabi yami yindaba umama mekuhlalisa phansi ungakhulumi. Awukazi usho lutho. Kodwa mengabe solala naye la ukhipha khona zonke indaba. Futhi lapha na mfethu ucansi kufanele kube into esienjoyayo imina nomuntu engilenza naye. But manje nina end up ninga enjoy because wena ukhuluma izinto njalo nje naye yaqala nje upoporo. Mamela ngabe yami mamela. Yakuzwa lokukutshoyo. But mina ngikwazi ngizange ngathi ufuna ukukhuluma nami kunento emdala. Hayi wena ukhulumelana ngakho umdala kabi nje unokuthi ungaqamba amanga. Mamela manje zayenza lula le mamela zayenza lula ehlobo lento lena. Uzucacela umhlambi. Yabona? Ngavele sivile siyeke. Soyekani singakhulumanga. Siyekani manje singakhulumanga. Sikhulumani. Hayi bo. Ukuthi yini ekwenza ukuthi uthule mangabe kufanele sikhulume mangabe sesisenkonzweni senze inkonzo yasekamerweni usuyaqala uyacomplaina ungikhulumela izinto engingazazi uthi ngenze ngazi ukuthi uwena wedwa odlalana izinkulumo nje engayi-understand zisukaphi ngifuna ukwazi ukuthi zisukaphi lezi zinto bakangithathe kanjani lo muntu le ndoda ukuthi mayithathe kanjani xa uzothetha ehlobo phambi kwayo ngami. Angithi mina ngize kahle wena ovele wenza ngeke uthethe ehlobo phambi kwami mamela baba bafuneke ethu mamela ngithe mamela baba ngifuna ukubuza umbuzo umuntu wami lo mamela baba umuntu wami lo umuntu wakho lo ongafuni ukulungisa naye uthi ayiphele njengamanje umuntu wakho yima uthethwa nawe ngithetha amadoda mina ngikhuluma nawe awukhathala kodwa ngeke phinde ngingimamele uyawulalela umculo ngeke ngiphinde ngingimamele uyawulalela umculo na ngeke ngiphinde ngingimamele kulungile ngiyawuza umculo uyayazi le ngoma ethi ukhulumela ukudla so nikhulumela ukudla manje ukudla lokho akho kudla nje lokho into ukhuluma ngayo uthela ukuthi usile wena yazi uthela ukuthi usile wena bafu kanti njani wena ngiyitsheli kanjani uthela ukuthi usile ne hayi cha ayiphele ngempela wena ukho right angikho safe nawe vele hawu okulandelayo ukuthi ungibulala awukwazi ukuthula mangabe sesekamerweni usuyakhuluma ukhulumela izinto engingazazi uzothi wena clearly asile ukuzoqedela cha uzongibulala phela okulandelayo angifuni mina ukuphuma emaphepheni sizolungisa la khona khona iphelele la emakamerweni yabona mamela futhi ngizovulela ne-protection order ngoba shothi angikho
safe wena ngenxa yakho. Mayiphele kuyaphela manje. Iphela kanjani Ha, singabe bengivele ngizama ayikho kwayilento oyenzayo ekamereni ngaphandle kokukhuluma ukude kukhulumeni ekwenzeni umsebenzi Mamela, ubamba nikhulume asimnike kangabe ithuba nange ngathi sisekamereni. ufuna ukukhuluma. Bangasikhulumi ndikhulume ngabe sisekamereni kungenxa yakho. Bunjabulisa but uthando belingesenalo yiyona ibisenhliziyo. liqedwe yini ubungasho ngani pho Yabona? Yodwa ibisenhliziyo kwena. Bathi nje ba ndiva kamnandi but uthando lakho belingesenalo. Liqedwa yini uthando? luqedwa yini Liqedwa yini? Zinto zenzayo phela. Yini Yini wenzeni? ngenze- Awusandithande musingeke uhambe xa ngabe senza into endlini uhambe uyoxelela omakhelwane. hayibo ngeke phela ngayo ukuyocelela umakhelwane uma ngabe wena enhle nawe Mamela, andithi ifoni yakho ubukwazi uyishiya lapha ya. But bungasakwenzi lokho. Ifoni phela yakho bengishiya ngoba bengingenazo isidingo sayo Okay, ngihamba nefoni ngoba nginayo ngubani uSipho? Ah la la. Ubani uSipho? Bani uSipho? Efoni Umuntu yakho. ongishelayo. Okay, mamela, umuntu okushelayo. Angani masiphinde sidibane kulaa ndaba esidibene kuyizolo. Umuntu okushelayo lowo. ubungangibuzi ngani ke Ugabaza ndiyabuza ngumuntu okushelayo nalowo na. Anele. Suthi ngaphansi ndiyabuza phendula. Ngakuqhwaba ngempama. Ngizophinda. Ndiyabuza kubani uSipho? umuntu engithandana naye Awuphinde. Ngubani isilima kukhona kho wena? cha Yimi, kubani isilima kukhona wena? Yebo usandithanda. uyahluleka ukungijabulisa Yeah? uyahluleka ukungijabulisa ujabula wena ujabula wena Siyaxolisa mfethu, siyaxolisa mfethu, siyaxolisa. Hlisa umoya. Ungakhali, usathana uzojabula mfethu, hlala phansi. Ungakhali, usathana uzojabula. Hawu. Mfethu, hlisa umoya. Lo udlala ngami kanti isikhathi sonke yazazi bona umuntu ojola naye wena. Mina ndithi ndiyakuthanda ukwenzela yonke into oyifunayo, nemali angisayithumele ekhaya ngenxa yakho kuba ndikuthanda. Nami bengithi ngizama ukuvala isikhala ngifuna ukuzwa lento oyizwayo ekwenza ukuthi ukhulume indaba. Okay, mamela ke. Ubungatsho yini ukuthi anikonelisa uthethe nami? Sihlale sobabini Bengizosho kanjani ngoba wena leliphe ehlobo ngokonelisa ngalo. Andiyazi ngicela ungixelele nje elihlobo. Ithuba lokukhuluma. Ngicela undixelele lelihlobo ningakonelisa ngalo ndiyazi. Angizwa lutho. Anisakuzwa yini ongayizwa? Angizwa lutho manginawe. Uwena ozwayo wedwa. Yini enkulu? Yini? Yini ingxaki Imbobi inkulu noma ipipi lakhe lincane? Noma wena usezwa lutho sehlabe kakhulu? Iba kanti nguwe lo nengxaki. Akanginiki nje ithuba lokukhuluma. Akunike ithuba lani ufeba lokho ukuthi ifeba. Bengizokwenza njani? Ubungamnike ngani mfethu? Bengizokwenza njani? Umfebelelani kumfowethu manje uyajabula nje obenje. Pendula mfebelela ntoni? Pendula. Yini kwenze? Suka yena oyizwayo nawe ngimini. Yena ngizule ngini. Njengoba ungudoti yazi wena. Ngizamile ukuqala nawe uyimfono. Yafana nephepha lakho lapha kuDustini. Yafana nyani wena yazi. Ndandibone intoni kahle. Ndandibone intoni. Ngizela ngoba ngithi ngizozama kanti ngibona umfazi. Ngandibona inja. Sathana qobo lwayo. Bengikuzama. Uyinyoni nyani wena ndiyakubona wena. Nawe isibhanqa. Uyinyoni nyani wena. Utebe ungaka imali yami wena le. Uthathe uzacile ungaka. Manje sozondenza le. Nami ngikuzamile ngaqo usukwazi ukugqoka nje ingenxa yami ngoba nje ugqoka ngconywana ubukeka manje ingenxa yami. Ngicela nehliseni umoya bafethu. Sima kuphi ke kule relationship yenu manje? Hayi mina ngisafunda lutho ndehlanganise nalo. Kanjani kuwena uthi uzolungisa la? Hayi bengithi ngizolungisa njengoba bethule nje engathi. Mamela, okay, alright. Nama ngangibulala. Sekushode khona ukuthi angibulala. Hayibo. Bengekho nento ekade nihlelele kakwena nje ibingekho nje ibisabele bekade. Wena kumpopoloza ngaka. Impilo uthanda la usehleli nje. Hayibo kwahle wena ngoba nakho usuphanga amakhamera usushaya engathi ubungezwa lutho. Kwahle wena. Bafo, ungayenzi lona. Subalele wesela wena. Uhlale phansi. Wesela. Uhlale phansi. Wesela. Uhlale phansi. Umuntu wakho lo. Umuntu wakho. Nakuyena. Ukhuluma wena. Mfethu. Yabona Steve ukhuluma wena. Ngiyekele nawe man. Mina ngifuna uhlale phansi lonto engiyifunayo kuphela. Ngiyekele. Uhlale phansi mfethu nasi isihlala. Uhlale phansi Anel, ngeke aza kwenze lutho. Bafo. Hlisa umoya mfethu wenze njani manje? Uyahamba mfethu uthi intombi ziningi kanjani? Uzoyithola ngekufebele. Uyezwa mfethu.
hlisa umoya nje yami usho masu right mfethu mamela kazi Anele yazi udlalile ngami ngikuthanda kodwa ke akusenani Anele mhlawumbe ngimo nephutha mhlawumbe nguwena if bandimo nephutha kuyo yonke le nto lena mina ngizacela ukuzithoba kuwe ngizacela ukuthini ukuzithoba kuwe kuyo yonke into endiyenzile ndakukhombisa ngabantu akubukisa ngabantu ngicela uxolo kuwe uxolisana mfethu uxolisa ukuthi intombi yakhe ifebile mamela Sekulate. wena mamela hayi bolomtshita mfethu uxolisa uxolisa ukuthi intombi yakhe ifebile no ibonile ukuthi ubonile Wewe ufuna emelanga ungibulala. ndimlwisana andilwanga naye mina uvike waniphutha emelanga ndimlwisana ngivele ndathini ndaphuma kuyena ndingabe ndisilwa naye so kuhlaza mna loo nto kanzovele ngilwe naye yayibona loo nto so leyo wena uthi uAnele usamfuna wena usamthanda samfuni bandiyaxolisa nje Oh, ayingcono ke. khanga ukhuluma kabi kuye I-feeling mutual ufuna nihlukane peaceful ya cela Nami bese ngenzela khona nje Ngicela ukuthi ukuthi bese ngaziwa uyangimamele nakini. kodwa mina Sengincane wathini ukuphoxa abazali. hayi bafethu kunzima emhlabeni yo angazi nanokuthi ngithini so Mina Anele ngahlala ngihlala ubafu ngingekho. uyaxolisa ukuthi noma senihlukana kanje kodwa ubekuthanda inhliziyo yakhe yonke Hayi wadlala nami ngayo ngiyaxolisa ukuthi kuphele kanje. Kodwa nami bengeke ngikwazi ukulokho ngihlalela into engekho. Umuntu uyajabula yedwa uyambona ukuthi uhappy. Ulokhu uyafuza into engekho nawe la. hey magenge niyibonile ke enye indlela yokuthola ukuthi izikhiphani ngentombi yakho hlala nayo phansi uxoxe nayo uma kuwukuthi akuxoxeki nayo mase ufika embhedeni ushaya uvala uthi ulifaka nje ubuyixoxele ithi enjoy ukuthi uzopheqa amehlo uzojabula ubuyitshela wena mama uyangifebela dala ngabona ukuthi uyangifebela side lesikhathi ufebelani ithi uthini uthi I love you ithi I love you too uthi usifebe kodwa yabo uma wenze njalo nangu ubafu wenze the very same thing namhlanje utholile ukuthi intombi yakhe imchithela noSipho futhi akuseyona nentombi yakhe i-ex subscribe ulike phinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show uma ukuthi nawe ufuna ukuzitholula umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com mongidinga mina as your DJ as your MC dlala matifane@gmail.com siyabonga kakhulu ukubukela kwakho ungakhohlwa i-hashtag esiyisebenzisayo uroad to 300k subscribers and kusele kancane kanjani ngithembe wena ke nabangani bakho nabangani babangani bakho uthi nizomemana nonke nize la ngoba kukhulu okuzayo siyabonga kakhulu ukubukela kwakho